Undunankulu waKwaZulu-Natal uMnumzana uThami Ntuli uthembise ukuthi umnotho waKwaZulu-Natal uzovuka ngaphansi kahulumeni omusha ophethe isifundazwe. uNtuli ukusho lokhu ngesikhathi ethula umhlahlandlela kahulumeni omusha esishayamthetho eMgungundlovu. Uthe uhulumeni wokubambisana ukubeke emahlombe awo ukwakha kabusha umnotho esifundazweni okhinyabezwe ukubheduka kobhubhane icorona, ibhelu kaJuly 2021 nezikhukhula. Asikubingelele mbukeli esikwamukela ohlelweni asikhulume Let's Talk. Igama lami ngingubongiwe uMakhumalo wakwaZwane. Asikhumbuze ke mbukela ukuthi ungaba ingxenye lolu hlelo ngokushayela ucingo sizombona noma umbuzo wakho inombolo zethu zocingo 011 714 0677 noma 011 714 0678. Ungabuye mbukeli futhi usithole kumakhasi ethu okuxhumana ku-X @SABC Zindaba kanye na ku-Facebook ikhasi lethu SABC Zindaba. Ukuze kubelula ke mbukeli sicela uqale ngo#asikhulume #SABC News bese ke ubhala umbuzo noma umbono wakho. Asikhulume. Mbukeli undunankulu waKwaZulu-Natal uMnumzana uThami Ntuli useyibophezele kuhulumeni wobumbano wesifundazwe ukuthi uzokusebenzisa izinhlaka zikahulumeni ukusiza ekukhuliseni umnotho ngokudidiyela nokudalwa kwamathuba emisebenzi eminyakeni emihlanu ezayo. uNtuli uphinde wayibophezela ekuzibopheleleni kwabaphathi bakhe ekwehliseni ububha kanye nokubhekana nezindleko eziphezulu zokuphila kanye nokwakha isimo esikwaziyo esinesimilo kanye nentuthuko ngesikhathi saso sokuqala. Mbukeli ngaphambi kokuthi singene kwingxoxo yethu noNdunankulu ake siqale nje ngeyisematheni. Ndunankulu asikwamukele ohlelweni asikhulume Let's Talk. Ngiyathokoza kakhulu ekuwena Mangethe, ngiyathokoza kakhulu nababukeli bonke ikakhulukazi abahlali baKwaZulu-Natal. Ndunankulu siqale nje ngokudlula emhlabeni komsakazo seqophelweni eliphezulu uZanele Mbokazi eyishaqisayo ke lezi. Ngisidakwe kakhulu kabi ukucosha lo mbiko loyo, siyanikhalela kakhulu nina benisebenza naye ikakhulukazi laphana esiteshini sakhona kwa-SABC Ukhozi FM. Engikhala kakhulu umphathi wakhe eMapholoba nabo bonke ithimba ngoba nami personally umuntu engimaziyo esahlala phansi efike ehhovisi lami sabana nokusebenzisana ngoba ngiyakhumbula nje ukuthi kwesinye isikhathi silapha emakhaya endaweni yaseNkandla wayokhuluma nabantu baseNkandla ekhuluma ngendaba yokuthi abantu besifazane bangenze njani ukuyithuthukisa kwezamabhizinisi. Zaziningi ke inhlelo esasixoxe naye efisa uba ngimlekelele kwama-future leaders engisho ukuthi silahlekelwe umuntu wesifazane ngenyanga yabantu besifazane obegqamile emelele kahle abantu besifazane. Ngikhalela kakhulu nomyeni wakhe nomndeni wakhe wonke, ngiyabakhalela kodwa uNkulunkulu kuyakufanele ukuthi uNkulunkulu uma yena esevumile bese bekubuyisela kuye futhi ukuthi kube yena ozoqhubeka asingathe isimo asingathe nomndeni umndeni wakhe wase ekhaya kokulazalwa khona nalapha ashadele khona nanomndeni njengoba nani nomndeni wakhe. Siyabonga Ndunankulu. Asiqale futhi nje ngokukhuluma about your tenure as the Premier of KwaZulu-Natal. Uthathe ngesikhathi esinzima kakhulu. Ungene ukuthi kukhona okuningi osekwenzekile kanti futhi nobubha bubhokile. Asiqale ngokuthi nje how has this been so far for you? Well, isikhathi lesi noma sinazi inselelo. Kodwa inselelo ngibona mina ziveza ithuba lokuba kube khona amagxathu esiwathatha ngokukhulu ukusheshsha ukuzama ukulekelela abantu baKwaZulu-Natal ukuba baphume kulezi inselelo lezi ezinkulu esizaziyo abazaziyo nabo ebakhathazile esikhulume kakhulu ngazo ngenkathi kuyokhethweni ngenkathi sihamba sicela ukwesekwa besikhuluma ngazo ngoba ngamafuphe besithi siyaqonda ukuthi babhena ziphi inselelo. Welike uhulumeni uma usofika kuyena uyafica ezinye inselelo obungayo ukuyiqonda kodwa bese sinikeza ithuba lokuthi ukwazi ukubhekana nazo. Kwenza isibonelo nje udaba leminyango kahulumeni esukungasebenzisile imali ngokwenele under expenditure bese ba iminyango kahulumeni esuke ingasakwazi ukunyakaza ngoba isebenzise imali ngokweqile okuyi over expenditure.
ilokho kuyakufika kube izinselelo kodwa kunezithuba ubuholi kuba buhlale phansi bufune izixazululo nanendlela yaphambili nanokuthi njoba singena manje singena isabelo mali nenhlelo zikahulumeni seyiphasisiwe ezosebenza kulonyaka weyimali ozophela ngonyaka ozayo lokho okunikeza ithuba encane lokuthi imibono eminingi usheshe ukwazi ukuthi uyisebenzise kukhona kodwa okwaziyo ukufaka okumbono omusha kodwa kuba kuncane kakhulu cishe unyaka okahle esiuhlelelayo ilozo qala kahle ngonyaka ozayo ngale kaApril ilapho nesoqala khona ke sesibuka ukuthi sihamba ngonyawo mhlawumbe oluthe ukuthi ukushintsha kodwa zona inhlelo ezikhona kahulumeni njengamanje uma sikwazi nje ukuyimplementa zibuyisa ithemba ekhulu ngoba into enkulu kakhulu kuba ukuthi okuxoxiwe nokumgomo uhulumeni uyakwazi yini ke uku-implementa icapacity ikhona ukuthi ku-implementwe konke ngoba futhi uma ubheka baningi abantu abasha bangasebenzi nasesifundazweni lokho khona futhi kuyakhathaza kakhulu angazi ukuthi yini into ninenibhekayo nithi yinhlelo enizoyibeka ukuthi nikwazi ukuthi nilwe nalokho Udaba labantu abasha lusikhathaza kakhulu useqhulwini njengoba ihhovisi labo lilapha nehhovisi likaNdunankulu wehhovisi lami ingakho nje kunemali le engango-100 million esithulile njengoba uAugust la khona abantu abasha okufanele babe nokuxhumana nehhovisi leli labantu abasha ikakhulukazi komasipala babo ukuze bakwazi ukulandelela izinhlelo lezi zokuthi bengenza njani ukuthi lo 100 million okhona laba bangena emabhizinisini bakwazi basizakale ukulekeleleka ukuthuthukiswa kodwa kukhona abantu abaningi laba basha abafundile abangama-graduates aba-unemployed iminyanga evalekile ngenxa yamathuba omsebenzi angekho siba encourageayo nabo ukuthi abazame ngayo yonke indlela ukuthi lamathuba lana amasha aqhamukayo bangayeki maduzane nje ngiyothula ngokusemthethweni esinye isikhwama sentsha esuka ingene emkhakheni wamabhizinisi lokho kuthiwa i-digital economy lapho nakhona okube ngamanye amathuba ngoba izinhlelo nje zabantu abasha izona impela esizama ukuthi ziba seqhulwini kusekuningi ke esixoxayo ngoba into enkulu kakhulu uma sifuna ukwakha amathuba njengohulumeni kufanele siqale senze isiqinisekiso ukuthi uzinzo lukhona ubugebengu buyancipha ngoba abatshali beyimali kuba lukhuni ukuthi batshale endaweni esuke lungekho uzinzo noma kunobugebengu ngibenginomhlangano nje omkhulu la ngihlangane nabaqashi babantu abaningi inkampani ezimele othothi inkampani ngayodwa iqasha abantu abangaphezulu ka100,000 noma ngaphezulu ko30,000 ngihlangane nalabo kuthiwa abaqasha abantu abaningi laba abayimele bekhuluma ngakho ukuthi isimo sobugebengu senze abanye bahamba bathuthe esifundazweni bawelela koSwazini besuka lapha naphezulu koMajuba abanye basuka la koThekwini behla bashona ngapha koWestern Cape ngenxa yesimo sobugebengu bekhuluma ukuthi ke ayikho into esemqonje ukuthi uhulumeni okhona njengamanje ubeke eqhulwini udaba lolu lokulwisana nobugebengu ukuze nabo labahlezi bakwazi ukuhlale bazinze benethemba lokuthi amabhizinisi awuzokuhlale kubanjwe inkunzi akuzokuhlale kuba nokuphazamisana fana lolu daba lolweyiteleka oluvele lihambe livimba imigwaqo njalo ngoba alivimbi nje kuphela abantu kodwa selivimba nanomnotho lokho kuyakwenza ukuthi uma lolo zinzo lubonakala lungekho abalaba batshali bemali babe nakho ukusokola bese intsha ke amathuba amasha ufanele wacoshe bese eselimala ngenxa ukuthi abatshali imali abasondeli kodwa inhlelo esinazo zisabalele ngoba khona ngisho izimboni lezi ezindala nje ozazize lapha na kwaSithebe nelena komabhodini nese eMnambithi khona neyiKosikhothi zonke lezi zimboni nje umhlonishwa ungqongqoshe lo wezokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha nokongiwa kwemvelo usehambile phambili ehambela ngenhloso yokuthi abuyise umbiko ehhovisi lami ukuthi iyiphi indlela ke singenza ukuthi sivuseleleke kabusha ngoba sithi njengohulumeni abantu abaningi basuka emakhaya bayohlala emadolobheni bahlale ezimeni engagculisi ngoba basuke bengenana nezindawo bahleze endaweni lezi kuma-informal settlement sithi fanele sivuselele kakhulu umnotho lo wasemakhaya sivusela emadolobha lasemakhaya sivuselele umnotho lwasemalokishini ukuze amathuba abe khona kulezo ndawo leyo bese silwa nesihlava lesi sabantu abangena ngaphakathi bengenazo izimvume
zokuba ngaphakathi abeqhamuka kwamanye amazwe bese befika bethatha amabhizinisi la khona abantu abathi babamba iqhaza abampisholo okwenza isibona abantu abagundayo njena emadolobheni asemgwaqweni uthola ukuthi bayaphazamiseka sebekhompyutha nalabo abangena ngaphakathi bengenazo imvume esithena-ke sizongenela nje uchungechunge lokuhamba sibheka zonke iy'ndawo wonke amadolobhanyana sihlabe nekhwe lithi omasipala abasukume babambisane namaphoyisa ama-police stations asuke khona lapho ukuthi lolo chungechunge sizama ukulungisa lezo zimo lezo ungabikho umuntu ozoba nebhizinisi elingenamvume ngoba uma ungenayo imvume yokuba ngaphakathi la KwaZulu-Natal noma eNingizimu Afrika awukwazi ukuthi usungathola imvume yokuthi operate ibhizinisi ngoba lamabhizinisi agcine sedalana neyidakamizwa uphinde ekhinyabeze bona abantu abampisholo ngoba yila uthola khona imikhuba eminingi ngoba awavali uthola ukuthi asebenza ubusuku bonke. Ndonankulu ngizothanda ukuthi masibuye sikhulume ngokuthi ukhona umuntu omusha othi kodwa mina ngiyaye ngizwe ukuthi kunezimali ezibekwayo kodwa ayikaze ifike kumina mangifika mhlambe ekumnyango kahulumeni ngitshelwa ukuthi mhlambe anginakho konke okulungile anginawo amaphepha noma mhlambe mina angikho angisumlandeli weqembu elithize mhlambe ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngilithole usizo ngizothanda ukuthi sikhulume ngalokho masibuya ezitolo sikwazi ukuthi umuntu okhuluma kanjalo simcuphisa kanjani nomuntu oshoyo ukuthi mina ngiyibona intuthuko angazi ukuthi ngimthemba kanjani uNdunankulu ekhuluma ngeinhlelo ezinkulu kangaka kodwa kade ngibona kuthiwa kuyakhulunywa kodwa angiboni kwenziwa lutho kodwa sobuya mbukeli khona manje unganyakazi. Mukela ke siphinde sikwamukele ohlelweni asikhulume Let's Talk sinicelile inkundleni zethu zokuxhumana ukuthi nisitshele ukuthi nina nithini ngokuthi ngokuthulwe konke uNdunankulu nina libona ukuthi yini eningathanda ukuthi angenelele noma ayibheka ke sibone ukuthi nithini einkundleni zethu zokuxhumana. Usiyanda uthi imvamisa uma sebengene ezikhundleni bayakhohlwa ngabavoti sifisa lethe intuthuko kwimpilo yabantu basemakhaya kuneyindawo nje ezingenawo amanzi ahlanzekile kuthuthukiswe nenqalasisinda. Uphatha umjovo uthi azikho iKZN yonke ikhala ngamanzi kodwa siyazi bayoze behle ezikhundleni lutho amanzi. Usibiya uthi engathi yangaqinisa kakhulu ekuthenini omasipala basenzele abantu kakhulu basebenzele abantu ngiyabona ubuthanda ukusho kanjalo basebenzele abantu kakhulu bangasuki kubantu ukuzolalela izidingo zabo. Mbukeli siyabonga kakhulu ngokuthi uhlanganyele kanye nathi kodwa ake sikhulume noNdunankulu sizwe ukuthi uniphendula nithini nina ngemibuzo yenu eniyibekile lapha einkundleni zethu zokuxhumana. Ndunankulu bayasha abantu bathi cha niyabakhohlwa masengenile eikhundleni baphinde futhi bathi kuneyindawo ezingenamanzi baphinde futhi bathi bayacela ukuthi ningasuki kubona. Mangethe nabalaleli nembono yabo sizosebenzela phezulu kwayo kakhulu ukugcizelela ukuba sikwazi ukuphendula ebantwini ngigcizelela kakhulu enkathi ngiqoka ongqongqoshe ukuthi ongqongqoshe uqobo lwabo kuzoba nohlelo lokupha ukusebenza kwabo nokwazi ukubuka ukuthi akukho la fanele baphendule khona ngoba ngigcizelela ukuthi wonke umuntu akasukume asondele ebantwini. Nami njengoNdunankulu e-office omasipala nje laba mhla ka-21 ku-August ngaphansi kohlelo lubizwa ukuthi Premiers Coordinating Forum ngibamemile ukuba ngizohlangana nabo ukuze ngizodlulisa umyalezo semqondo ngoba sesixoxile kwile hohla esifundazwe la sathatha khona inqumo zokuthi ngeke sikwazi ukufeza intuthuko uma ngabe omasipala bengenzi kahle. Kodwa umehluko uzoba khona ebantwini uma omasipala benza kahle ngoba ibona abahlezi nabantu. Into yokuqala siphawule ubumqoka bokuba khona komasipala okubalekile ukuthi sibalekelele komasipala ukuthi ukusebenza kwabo kuthi ukuqina. Ile maqhinga lawo ezivumelane ngawo ngoba sisaphawulana ukuthi nombiko nje lona kamcwaningi mabhuku la waseNingizimu Afrika
kufanele omasipala bonke neminyango kahulumeni bawuphucule okukhombisa ukuthi kobe kuliwe kahle nenkohlakalo uma ngabe imbiko izoba seqophelweni okuyilona. Inkinga yamanzi ke inkinga cishe enkulu kakhulu ngoba inomlando lo ukuthi inqalazinda igugile eindaweni eziningi la khona ikhona inqalazinda, kanti kukhona nezindawo engakabi nayo kwayona inqalazinda ngoba kwathi makwakhiwa impompi le elokhu ixhunyiswe emakhaya kwezinye indawo uthola ukuthi isource lamanzi asukela khona umthamo ukuthi kukhiqizwa umthamo onganani usuku nosuku akenzeki. Ilezo zinto esoyilandelela ke ekuthenini omasipala ngempela ngabe imali bayifaka yini ekwenyuseni umthamo la amanzi asuka khona emadanyini ehlanzini ukuze bakhiqize ama-liters amaningi ngosuku ukuze ingabikho inqalazinda ngenxa yokwanda kwabantu nabantu asebeyixhumele ngokungekho emthethweni ezogcina isikolapsile amanzi engasaphumi ngoba kufanele uqonde lezo nselelo lezo uma ufuna ukwazi ukuxazulula inkinga zamanzi. Mina lokho ithemba namhla 19 nje sizobe silaphayana othukela ekuvukeni sihamba nongqongqoshe wakaCocta umhlonishwa uhlabisa ukwazwelonke la khona esobe siyobuka wona umsebenzi lo laba bengenele khona njengomnyango ukuzama ukulekelela umphakathi walaphayana ngoba udaba lamanzi yilona impela oluseqhulwini kuthina. Kodwa kukhona okunye ndunankulu kokuthi omasipala baye bathi kwesinye isikhathi bayafuna ukusebenza kodwa kube khona lento ye-construction mafia KwaZulu Natal. Angazi ukuthi nizoyenza njani leyo nto. Sithena indaba yelena ye-construction mafia kulohulumeni ayinayo indawo. Asinaku lokhu sixoxisana nabantu abenza lokho abomthetho bazodila nabo ngendlela ezokwenza ukuthi bakubone ukuthi bafanele ukuthi benze izinto engafanelekile, kodwa siyaqonda ukuthi ikhona inselelo yokuthi akufanele sibuke bonke abantu abakule mboni yokwakha njengabantu abanaloku kugula kwemafia. Kukhona abantu abasebenzayo abanye sebeze babaleka ngenxa yokubona isibhamu esikhona kule misebenzi. Sifuna ukubambisana nabo ke laba ukuthi sikwazi uku-isolate noma ukubandlulula noma ukukhipha inyumbazana laba bagangayo abaphazamisa ukuba kuhanjiswe intuthuko emphakathini. Sithena impela sizolwa nje sibhekane ngqo nalaba bantu abaphazamisa intuthuko ngoba befuna ukufeza inhloso ngoba lokho uhulumeni nanabamabhizinisi abasebengalandanga lemithetho yokuthi manje okwenza umsebenzi omkhulu emphakathini kufanele phela kuba ne-percentage ukuthi osomabhizinisi abasafufusa kulo ndawo bakwazi ukuhlomula. Kufanele siyagcizelela lokho ukuthi akulungiswe kusuka manje kungaphinde kwenzeke ukuthi uma kunomsebenzi owenziwe endaweni ethize kuthiwe lokho kufanele kuhlomula osomabhizinisi bendawo abasathuthusa abasafufusa kuthiwe abahlomulanga. Sicabanga ukuthi ngokubambisana laba bangangene kuloku kugula sizokwazi ukuthi lemboni le yalaba abakhayo siyenza ukuthi ingabi nesihlava lesi okuyisihlava esini. Isihlava esinye ndunankulu isihlava seyinkabi. Sibonile abantu abaningi befa bebulawa isibhamu. Angazi noma uzothi lento isinzima kakhulu ukuthi mhlawumbe isifundazwe singakwazi ukuthi siyinqobe noma ninawo amasu eniwabekile ukuthi ningakwazi ukuthi nenze lokho. Sizoyinqoba ngaloko ukuthi singena emkhankasweni wokuthi wonke umuntu akabambe iqhaza. Mhla ka2 ku-August besibize zonke inhlaka elisa nobugebengu. Uma ubala ubugebengu ke ukuba nesibhamu esingekho emthethweni kubugebengu. La sixoxe khona ukuthi asisukumeni ke sihambe siye kuyifunda ama-districts la khona esiyoxoxisana namakhosi nezinduna namakhansela abaholi bomphakathi abafana befundisi nabamabhizinisi naye nomphakathi jikelele siyokhuluma udaba lokuthi silo kanjani nobugebengu kulezo ndawo sivuselele inhlaka lezi ezifana nama-community policing forums nabanye abasobe volunteer sibalekelele ukuthi sikwazi ukubamba iqhaza lokuthi kulona ubugebengu ngoba kulula nje udaba leyinkabi ukuthi abantu banezibhamu engekho emthethweni. Uma sekuncipha ibhamu engekho emthethweni ungasilekelela ukulwa nehlava leseyinkabi. Sixoxa ke olunye udaba umhlangano bekade sinawo ngolwesithathu lona esuka kulona njena umhla ka7 kuyo lenyanga le. Sixoxe udaba lokuthi siqale ingxoxo yokuthi ngoba umthetho awushayo thina ushaya lena phezulu uhulumeni omkhulu
udaba lokuthi abantu ke kubuka ukuthi banganikezwa ishwele bakubuyisa ibhamu lezi engekho emthethweni ukuze ziyothathwa zihanjiswe ziyodestroya ukuze sinciphise isibalo sabantu abanezibhamu engekho emthethweni. Ithuba lelo esifuna ukulivula kodwa ngiqonda ukuthi sinemizamo eminingi kumele isifundazwe siyenzayo asikafike esigabeni sokusithi cha lempi izosehlula thina. Ndunankulu ngizothi mesibuya futhi ngizothanda ukuthi sikhulume ngobugebengu busukuthintile futhi bakhona nabantu abathi amaphoyisa ngathi isandla sawo sesithanda ukubanzima kakhulu njoba siyaye siwabone in what has been called some of the shootouts between police as well as suspects. Abanye abantu bathi ngathi isandla siqine kakhulu emaphoyiseni kodwa abanye bathi cha lokhu kuyabonisa ukuthi ubugebengu yinto isifundazwe esiyimisele kakhulu ukuthi silwe nakho kodwa ngizothanda ukuthi sikhulume ngalokho masibuya eyitolo. Mbukeli siyabuya njengamanje uManyakazi. Mbukeli sesiphetha nje inkulumo yethu noNdunankulu waKwaZulu Natal umnomzane uThami Ntuli. Ndunankulu abanye bathi mhlambe njengoba nilwa nobugebengu niyisifundazwe saKwaZulu Natal baye bathi amanye amaphoyisa akabonakala ngathi isandla sawo siqine kakhulu abanye bathi kodwa amaphoyisa ngathi asebenza kahle ekuthenini alwe nobugebengu nimephi ngalokho? Ngishayela kakhulu amaphoyisa kwaZulu Natal indlela ihlombe indlela asebenza ngayo ikakhulukazi Lieutenant General uNhlahla Mkhwanazi ngoba ukubambisana phakathi komnyango lo enguholayo waKommunity Safety and Liaising kanye namaphoyisa kuphezulu kusezingeni eliphezulu. Ingakho usuqala ukubona izithelo njengamanje la khona amaphoyisa bebaningi abantu ababoshiwe kulenyanga nje kaJuly sisuka kuyona senyukile izinga lokuthi ekuliswane nobugebengu esinethemba ukuthi lokho kuzolekelela ukuqeda ubugebengu esifundazweni. Inkinga nje esikhathazeke ngayo ilaba abakwazi ukuthatha ibhamu badubula amaphoyisa. Lokho ngibona ngazi ukuthi ikona impela ngoba phela amaphoyisa avikela thina sonke noma izwe avikela nabo. Manje ke uma kukhona amacala abawenzile bezoboshwa akufanele ukuthi badubule amaphoyisa ngoba amaphoyisa awayikuba nayo indlela yokuyivikela ngaphandle kokuthi abuyisele nawo ukuze avikele nemphefumulo yabo. Manje angazi ukuthi uma ngakhona ongathi amaphoyisa aqinisa isandla ngenxa lezogameko zokudubulana engaqalanga waphendula umbuzo ukuthi ubani othatha isibhamu wadubula kuqala ngabe amaphoyisa ngabe kusokulezo gebengu lezi esikuyifunakala bese bekwazi ukusho ukuthi kufanele bahlulela amaphoyisa ukuthi wona aqinisa isandla noma kufanele bahlulela igebengu ukuthi izona eziqinisa isandla ngodlame balibhekise emaphoyiseni. Kodwa ukusebenza kamaphoyisa kusazobonakala kuya kwanda ngoba ngisho emgwaqeni manje ukuthi mawuhamba uyabona amaphoyisa ama-roadblock ayabakhona futhi usazoqina kakhulu ukulwisana nobugebengu esifundazwe saKwaZulu Natal ukuze sibuyise ithemba kuwonke umuntu ukuthi ngisho ingane yentombazane noma umama mayihamba emgwaqeni ebusuku akufanele ukuthi asabe. Ziningi iy'nhlelo noma amaqhinga esesikhulumile ngawo ukuzama ukuletha ukuphepha ngabe kuthiwa kuseyikoleni ngabe kuthiwa kusemalokishini ngabe kuthiwa kusemakhaya ngabe kuthiwa kusemadolobheni. Ziningi iy'nhlelo esiyixoxile esaziyo ukuthi ezinye ziyodinga ukuthi sibe nemali ethe thuthu kodwa zingamaqhinga asemqoka okufanele silekelele ukuba sikwazi ukunciphisa ubugebengu ngoba ngisho umasipala sikhulumile nabo sincenga ukuthi nabo awabambe iqhaza ekulwiseni nobugebengu. Lo mhlangano nje esobe sinamhla 21 August sibe sigcizelela lokho ukuthi omasipala bazobamba liphi iqhaza bazolibamba kanjani iqhaza ukuthi sonke sibe ingcenye yokulwa nobugebengu kodwa ikakhulukazi ikhwelo libheke kubantu bakithi ukuthi ubugebengu benzekala iphoyisa elingekho khona abantu bebuka izinduna zibuka nobuholi bomphakathi bubuka manje kusemqoka ukuthi wonke umuntu aqala abambe iqhaza lokuqala ukuthi makukhona umuntu onesibhamu esingekho emthethweni makukhona umuntu owenza ubugebengu kube nendlela yokuthi kubikwe ukuthi napho ubugebengu benzeka ngapha ngakithi. Lokho kolekelela ukuthi ke abantu bazi ayikho indawo yobugebengu esifundazweni saKwaZulu Natal.
Ndunankulu, asibone ukuthi inhlelo zakho ke ziba impumelelo noma kwenzakalani njengoba usho ukuthi nje asikhulume futhi sibone isikhathi mesihamba ukuthi nenze njani ukulungisa indaba yamanzi, nenze njani ukulungisa njengoba uthi nje kusazoba khona kusazoqina kakhulu inhlelo zokuthi nilwe nobugebengu. Sizobe sithi nje ngokuhamba isikhathi sibheke nje ukuthi isifundazwe saKwaZulu-Natal sisebenza kanjani, siphinde futhi sikhulume nawe. Siyabonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi nababukeli bethu. Ngiyathokoza kakhulu Mangethe nabalaleli. Impela ngiyathembisa ukuthi lo uhulumeni ozokhuluma ngomlomo, abantu bazobuka izenzo bese bekwazi ukwehluleka ukuthi ngabe uhulumeni unalo ngempela nithembelisha olunikeza abantu besifunda saKwaZulu-Natal. Siyabonga kakhulu undunankulu loyo waKwaZulu-Natal uMnumzane uThami Ntuli. Sibonge futhi imbukeli nokuthi nawe sihlanganyele kanye nathi sihlanganyele kanye nawe futhi ohlelweni namhlanje asikhulume Let's Talk. Kuningi imbukelo okwenzakalayo la ukhona. Mhlawumbe nawe mangabe uthanda ukuthi sikhulume ngokwenzakalayo la ukhona sithumele futhi einkundleni zethu zokuxhumana usazise ukuthi kwenzakalani yini futhi enye ongathanda ukuthi sibheke ngoba kubalekile kakhulu ukuthi ake sikhulume ngezinto nani futhi kakhulu ezinithintayo. Ake sibeke lapho ke kwakhuluma lokwaZwane kanye nethimba leasikhulume sithi ayiqabene asibonane futhi ngeviki ezayo.